Baba, sidumisa igama lakho. Siyakubonga Nkosi namhlanje siyazi ukuthi uzobonakalisa uthando lwakho, umusa wakho, isihe sakho namandla akho kuwo wonke umuntu namhlanje ngegama likaJesu. Siyakhuleka Nkosi ukuthi wonke umuntu uzozwa, wonke umuntu uzobamba, wonke umuntu uzokholwa amandla egameni likaJesu. Dumisa igama lenkosi namhlanje. Busisa wonke umuntu. Vula umnyango womusa ukuthi wonke umuntu ezongena. Siyakubonga Nkosi ngempendulo. Ngegama likaJesu siyakhuleka. uNkulunkulu akubusise ungahlala phansi. Namhlanje ngiza kuwe ukuzokhuluma ngamandla okukholwa egameni likaJesu. Mangabe unokholwa kulelo gama, unokuzethemba kulelo gama, wethemba lelo gama, amandla okukholwa egameni likaJesu. Ngifunda kuwe kwizenzo isahluko 3 verse 1. Sifunda kuze kufike kuverse 11. uPetru noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka elesishagalolunye. Uverse 2 uyasitshela kwase kulethwa indoda ethile eyisosha kwesesiswini sikanina ababeyibeke imihla ngemihla ngasesangweni lethempeli okuthiwa omuhle ukuba icele ukwebelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Uverse 3 uyasitshela kwathi ukuba bone oPetru noJohane bezokungena ethempelini wacela ukwabelwa isipho. Uverse 4 kepha uPetru wamgqolozela kanye noJohane wathi sibheke. Uverse 5 wayesebabheka ethembe ukuba amukele utho kubo. Wathola ngaphezu kwalokho ayekucelile, uzothola ngaphezu kwalokho ozokucela. Wacela utho namandla egameni likaKristu, amnika okuncane, yamnika into enkulu, yamnika into ephezulu, into engaphezulu kwalokhu ayekulindele. Ngiyakutshela namhlanje into eyingunaphakade, into ezohlala isikhathi eside empilweni yakho, ukuhlengwa kaNkulunkulu, insindiso kaNkulunkulu, into ephezulu nenkulu nejulile ngisho kunaleyo yala emhlabeni uNkulunkulu uzokunikeza yona. Buka uverse 6, siyatshelwa kuverse 6, kodwa uPetru wathi isiliva negolide anginalo. Umuntu mhlambe wayethi hamba awuthi ngiye kulabantu abanesiliva negolide abeze banginikeze into ethize, kodwa kukhona into enkulu, isiliva negolide, kukhona into enkulu kunemali. Imali ingathenga into eningi, kodwa ngeke izikuthenge ukuthula kwenhliziyo, ngeke ithenge izimangaliso zasezulwini, ngeke ithenge ingunaphakade, ngeke ithenge insindiso nokuhlengwa. Isiliva negolide angindalo, kepha lokhu enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, hamba. Lo mlisa wayengakaze ezwe inkulumo efana naleyo lokhu azalwa. Mhlambe ulana namhlanje, inkulumo efana nalena awukazi uyizwe, ukusho ongakazi ukuzwe, ukuyala ongakazi ukuzwe uzokuzwa namhlanje. Kodwa ungakubhekeli phansi, ungathi lokhu kusha.
Lokhu kuyamangaza, angaze ngizwe into efana nalena ngaphambilini. Uyazi ukuthi kukhona abantu abahle, ukuthi noma ngabe yini abangakaze bayizwe ngaphambilini bathi angaze nguzwe lokho ngaphambili, ngalokho ngeke ngize nguthatho. Izinto ezizobenza babe ngcono, mhlampe awukaze wakuzwa lokho. Uma ukuzwa lokhu ohlale ukuzwa, angeke uzuye ngaphezu kwalokhu oyikho manje, kodwa ingenxa yokuthi lo mlisa wanikela inhliziyo yakhe, wanikeza umqondo wakhe, wanikeza ukwethemba kwakhe, wanikeza ukukholwa kwakhe kulokhu ayengakaze akuzwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Vuka uhambe. Uverse 7 mbamba ngesandla sokunene. uPetru wayembambelani ngoba uPetru wayenesiqiniseko ukuthi lelo gama lizokwenza izimangaliso kuleyo mpilo. Lo mlisa ngoba wayengakaze ayezwe wayelokhu elana, kodwa uPetru wamphakamisa. Amandla kaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu nokukholwa kwakho kuKristu kuzokuphakamisa namhlanje. Uma ngabe ubuyishosha uzosukuma uhambe. Uma ngabe ubungaboni, amehlo akhe angaboni, azobona namhlanje ngegama likaJesu. Wamphakamisa. Ngaleso sikhathi izinyawo zakhe namaqakala kwathola ukuqina. Uverse 8 siyasitshelwa egxuma wema, wahamba, wangena nabo ethempelini, ehamba egxuma emdumisa uNkulunkulu, ehamba egxuma emdumisa uNkulunkulu. Buka uverse 9. Abantu bonke bambona ehamba. Abantu bonke bambona ehamba edumisa uNkulunkulu. Uverse 10 uthi, kepha basebemazi ukuba nguyena wayehlalela ukuphiwa ngasemnyango omuhle wethempeli, behlelwa ngokwesaba nokumangala ngokwenzakale kuye. Uverse 11, esambambelele koPetru noJohane, bonke abantu bagijimela kubo emphemeni othiwa okaSolomoni, besaba kakhulu. Lokhu kwenzeka kanjani? Uverse 16 uthi, ngokukholwa igama likaKristu umsindisi, ngokukholwa igama likaJesu lumhlengi, igama likaKristu umhlengi wethu, inkosi yethu nomphulukisi, ngokukholwa egameni layo lo enimbonayo nenimaziyo, igama layo lamenza aqine, nokukholwa okungayo kumnikele impilo phambi kwenu nonke. Phambi kwethu namhlanje lapho ukhona, leso simangaliso siqhamuke ezulwini, sifika empilweni yakho, sizobonakaliswa. Wonke umuntu uzobona empilweni yakho namhlanje ngegama likaJesu. Ngizobona isimangaliso empilweni yami. Abanye bazobona isimangaliso empilweni yami. Amandla kaNkulunkulu aguqulayo azofika kuwe namhlanje, futhi azoguqula yonke ingxenye yempilo yakho. Ngifunde indatshana empilweni yakho, ngikhethe le ndatshana. Ngifuna ukuchaza le ndatshana ngaphansi kwezihlokwana ezintathu. Okokuqala, okwesibili, okwesithathu. Okokuqala, isimo esikhubazayo kanye nezidingo ngaphandle kukaKristu. Ngaphambi kwalelo gama, ngaphambi kwalomlisa ukuthi ezwe igama likaKristu, ekhubazekile, wayenedingo empilweni yakhe ngoba wayengenaye uKristu. Ilokho kufana kunawe, lokho kufana nawo wonke umuntu kule ndawo, kuyo yonke lesi sizwe, kuzo zonke izindawo zase-Afrika. Lokhu kufananiswa nawe, nawo wonke umuntu, isimo esikhubazayo kanye
nezidingo ngaphandle kukaKristu. Okwesibili, ukuhluzeka okuphelele ngegama likaKristu. Uma ngabe lelo gama lishiwo phezu kwakho, igama eliletha insindiso, igama eliletha ukuphulukiswa, igama eliletha ukuhlengwa, lelo gama kuba khona ukuhluzeka okuphelele komoya, komphefumulo nomzimba okufika kuwe ngalelo gama, igama likaJesu. Namhlanje usuku lwakho. Uma ngabe ngisho lelo gama ngenkathi ngikukhulekela, fanele ulindele uthize. Uma ngabe ukholwa, ukholwa yilokho engikushoyo, isimangaliso masenzeke empilweni yakho. Ukuhluzeka okuphelele ngegama likaKristu. Manje okwesithathu, insindiso njengamanje kule ndawo lana, ngoba uKristu nguye izolo, namhlanje nayizolo. Insindiso njengamanje nendalo entsha ngoKristu. Indalo entsha ngoKristu. Okokuqala, isimo esikhubazayo kanye nezidingo ngaphandle kukaKristu. Uma ngabe ukhumbula ngalo mlisa esifunde ngaye, wayekhubazekile, wayezelwe ngaleyo ndlela, wayengenalusizo, wayezelwe ngaleyo ndlela, wayengenathemba, wayezelwe ngayo leyo ndlela. Wayefana nomuntu oncike ebantwini, encike kubantwini. Wayezelwe ngaleyo ndlela, wayephakanyiswa, wayengakwazi, angenawo amandla akhe, engakwazi ukuqina ngokwakhe, engenawo amandla nokuhamba ukuthi akwazi ukuhamba ukusuka kule ndawo ukuya kwenye indawo. Lekho kwakusempilweni yalomlisa sukela azalwa. Ngakutshela ukuthize namhlanje, ngaphambi kuba ufice uKristu, ngaphandle kukaKristu ukhubazekile ngaphakathi, ukhubazekile emoyeni wakho, ukhubazekile emphefumulweni wakho, ukhubazekile kubuwena, futhi kunezinto ofisa ukuzenza awukwazi ukuzenza. Ngaphandle kwami ngeke nenze lutho. Iphupho elikhulu, umbono omkhulu, umbono omkhulu, ingqondo enkulu, ithemba elikhulu, into enkulu. Ngifuna ukuba yilokhu, ngifuna ukuba yilokhu. Uma ngabe kakhulu emoyeni wakho ufunda ngabanye abantu, uzwile ngabanye abantu, ngifuna ukusukuma ngihambe ngokukholwa, ngihambe ngokulunga, ngihambe ngamandla asezulwini. Ngenxa yokukhubazeka empilweni yakho owazalwa nakho, awukhoni ukwenza lokho. Awuthi ngikukhombise kumahubo isahluko 51 verse 5, uthi, bheka ngazalelwa ebubini, umame wangithabathela esonweni. Lokhu kwakuyisimo sawo wonke umuntu azalelwa kuso. Awukwazi ukuphila impilo elungile. Uyavuka uma ngabe uzama ukuhamba, uzolokhu uwa uma ngabe uzama ukuhamba ekulungeni, ukuhamba ebungcweleni, ukuhamba empilweni engaphezu kokona. Angeke uzukhone ngoba amandla okuthi uphile leyo mpilo awekho kuwe. Uze uhlangabezane noKristu. Isimo esikhubazekile sawo wonke umuntu, isimo esikhubazekile sawo wonke umuntu onenkolo. Yazi ukuthi inkolo ngeke izilethe lawo mandla empilweni yakho. Ulokhu ukhubazekile emphefumulweni wakho, ukhubazekile emoyeni wakho, futhi unezidingo ongakwazi ukuthi uzenze, futhi akekho ongakhona ukuthi akusize kulezo idingo. Kwakuyinkosi lena, inkosi uDavide. Uma ngabe inkosi uDavide asho lokho, kuyafana nawe. Wazalelwa ebubini, esonweni umama wakho wakuthabathela sona. Yingakho sitshelwa kumaRoma isahluko 7, kumaRoma isahluko 7 verse 15, isidingo sempilo yethu
ungabi nathemba kwempilo yethu, ungabi nalusizo lwempilo yethu, izinto ezingenzeki empilweni yethu, ufuna ukwenza okuhle kodwa awukhoni ngenxa yokuthi awunayo uKristu. Buka lo mlisa owayelele phansi ekhubazekile, engenakuthemba, engenakusizwa empilweni yakho. KwabaseRoma isahluko 7 verse 15, ngokuba engikwenzayo angikuqondi. Ufana nomuntu okhubazekile emqondweni wami, ngifuna ukufinyelela laphana, ngifuna ukugxumela laphana, ngifuna ukuma ngiqonde, ngifuna ukuma ngiqinile, ngifuna ukuhamba ngiqonde. Ngokuba engikwenzayo angikuqondi, ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo. Uyayazi indlela yokulunga, uyakwazi okulungile nokungalungile, uyazi ukuthi lena indlela yomuntu olungile, yomuntu othembekile, yomuntu ohloniphekile wesifazane, yomuntu wesifazane onesigqi, ophila empilweni emphakathini. Kodwa ngoba awunaye uKristu, unenjongo enhle, unesifiso esihle, kodwa kuthi lokho engikuzondayo yikho engikwenzayo. Kukangaki wenza into bese uthi yini engalungile ngami, bengingakwenza kanjani lokhu, bekufanele ngingakwenzi lokhu, kodwa ingenxa yokuthi ukhubazekile empilweni yakho, ingoba awunayo uKristu. Kodwa namhlanje uKristu uza kuwena. Ngithi uKristu ufika kuwena. Buku verse 16 uthi ku-verse 16, kepha uma ngenza lokhu engingakuthandiyo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle. Kepha uma ngenza lokho engingakuthandiyo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle. Uverse 17 uthi, kodwa kalokhu akuseyimi engikwenzayo, kodwa yisono esihlala kimi. Uthi angikwazi ukuzisiza ngaphandle kukaKristu, angeke uphile impilo elungile. Ungachitha lonke usuku ebandleni, ungachitha sonke isikhathi ulele phansi uginqika enhlabathini uthi Nkosi ngisize, ngifuna ukuphila impilo elungile. Uma ngabe ungenawo uKristu, insindiso kuKristu, impilo engunaphakade eKristu, uma ngabe ungenayo uKristu, uzohlala uyisishosha, futhi kuzoba nezidingo empilweni yakho ongeke uzukhone ukuthi ufike kuzona. Ungakushumayela, ungakusho, ungaluleka abanye, ungatshela abanye abantu, ungakwenzi lokho, kodwa wena awunawo amandla. Uzofana nomuntu esangweni elihle owayebekwa lapho. Awukwazi ukusukuma ngokwakho, awukwazi ukuphila impilo elungile ngokwakho, kodwa mayidunyiswe iNkosi namhlanje. Ngithi namhlanje lolo guquko luzofika, leyo nsindiso izofika, lokho kuguquka empilweni yakho kuzofika ngegama likaJesu. Namhlanje amandla aguqulayo azofika empilweni yakho, ukushintshwa empilweni yakho kuzofika. Uzokwazi ukuthi ngangingaboni ngaphambilini kodwa manje sengiyabona. Uzokhona ukuthi ebengenawo amandla okwenza, kodwa manje lawo mandla asefikile eqhamuka ezulwini. Sukela namhlanje, ngithi sukela namhlanje uzokhona ukuphila impilo elungile. Buka umlisa futhi. Siyabuya kwizenzo isahluko 3 iphuzu lesibili manje, ukuhluzeka okuphelele ngegama likaKristu. Ukuhluzeka okuphelele ngegama likaKristu. Uyaqonda uKristu ngumsindisi, futhi igama lakhe lizokwenza lokho elifuna ukwenza. uKristu ungumphulukisi, futhi igama lakhe lizokwenza lokho azokwenza. uKristu ungumaphakamisi, yena ozokuphakamisa
kulowo mgodi nakuleso simo sokuba yishosha lapho wele khona, uKristu uyimpendulo yakho. uKristu uyisixazululo sakho. uKristu ungumsindisi wakho. Ukuhluzeka okuphelele emphefumulweni wakho, empilweni yakho, emzimbeni yakho, emsebenzini wakho, yonke into ephathelene nawe, ukuhluzeka kuphelele ngegama likaKristu. Buka lokho izenzo isahluko 3 verse 6. Kodwa uPetru wathi, isiliva negolide anginalo, kepha lokhu enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu Kristu Nazaretha, hamba. Isiliva negolide anginalo. uPetru umpostoli wayitshela lomlisa, angisiye umuntu wokuqala ozodlula lapha. Abanye sebedlulile futhi banginikeza imali, banginikeza isiliva negolide, kodwa isiliva negolide, imali nezinto zomhlaba zizokwenza ukuthi uhlale unjalo. Uma ngabe ngizofika njengabanye abantu ngunikeze lokhu abanye abantu ade bekunikeza kona, isiliva negolide, imali nezinto zomhlaba, uma ngabe kuyilokho kuphela engizokunika kona, kuzokushiya ukulesi simo kusona. Kunezinto, bangani bami, bhuti wami nawe dadewethu, imali engakhona ukwenza. Kunezinto imali engeke izikhona ukuzibonelela. Kunezinto umnotho ongeke uzizibonelele. Kunezinto abantu abangakunikeza zona, bayiphose kuwena, bayiphose kuwena, bayiphose kuwena. Leyo mali ngeke iguqule inhliziyo yakho. Leyo mali ngeke ikunikeze insindiso. Leyo mali ngeke ikunikeze isimangaliso. Leyo mali ngeke ikususe emhlabeni kuse ezulwini. Ngakho uPetru wathi, angeke ngize ngidlale umdlalo abanye ade bewudlala. Angeke ngize nginikele kuwena, ngunikeze kuwena. Ngibonile ukuthi ungaba nakho lokhu nalokhuyana, isiliva negolide anginalo, kepha lokhu enginakho. Petru, wazi ngani ukuthi unakho lokho? Lokhu enginakho, nginegama, nginensindiso. Igama lami libhaliwe encwadini yokuphila. Nginokuxolelwa. uPetru wathi, nginento ethize engifuna ukuyiletha empilweni yakho. Nginokukholwa egameni, nginensindiso egameni, nginempilo engunaphakade egameni, nginamandla nomthetho egameni. Njengoba nginakho lokhu, kujabulisa kakhulu ukuthi umuntu mayishumayela insindiso nayo enayo insindiso. Kuba kuhle uma ngabe umuntu eshumayela ingunaphakade naye enayo ingunaphakade. Kuba kuhle kakhulu uma ngabe uthize eshumayela ukulunga kwenhliziyo nempilo engcwele, naye ngegama likaJesu enayo impilo yalokho kulunga kwenhliziyo. Kanjalo uPetru wathi, nginento ethize, nginegama, nginamandla, nginomthetho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyazi ukuthi uPetru wayeqondile, wathi uJesu waseNazaretha. Kungenzeka ukuthi unayo uJesu ekhoneni elithize, ongenayo izimpawu zipikile ezandleni zakho. Ungaba naye uJesu ekhoneni elithize, ongenayo ukugwazwa emzimbeni wakhe ngomkhonto. Ungaba nawo uJesu Kristu ongakaze wafa waphinde wavuka, kodwa umsindisi, kodwa umhlengi, kodwa yena oletha impilo engunaphakade, uJesu Kristu waseNazaretha owakufela wavuka futhi. uJesu waseNazaretha onamandla okuthatha impilo yakho, aguqule impilo yakho. Egameni lalo Jesu waseNazaretha, sukuma uhambe, futhi kwenzeka.
Ngithi futhi kwenzeka kuzokwenzeka namhlanje. Ngobani? Ngoba uJesu unguye izolo, namhlanje nengunaphakade. Yingani? Ngoba igama linamandla namhlanje njengoba lanilamandla izolo, futhi lelo gama lizoguqula impilo yakho. Izinto ezingenzeki zizokwenzeka. Buka uverse 7, wayesembamba ngesandla sokunene. Petru, yini wenza lokho? Ingoba ngiyazi ukuthi sengishilo igama likaJesu, futhi ngiyazi igama likaJesu kufanele liguqule impilo yalomlisa. Wamsukumisa ngaso leso sikhathi. Othize akamemeza athi ngaleso sikhathi. Iliphi elinye igama laleso sikhathi? Manje. Ngokukazelele ngaso leso sikhathi. Abanye abantu bathi bazobuya bazokuthola kusasa. Uma ngabe befika kusasa bathi ngizobuya futhi kusasa. Uyazi yini abantu ulimi lwabo luhlale lukuthi kusasa kusasa? Ilokho uFaro akusho kuMose, wathi uMoses kunamandla agcwele manje ukuthi asuse wonke amaxoxo ezweni lakho, ukuthi akhiphe wonke amaxoxo, ukuthi ngeke esakuhlupha futhi. uMoses wathi, manje Faro, ngitshele, ufuna ukuthi kwenzeke nini ukuthi wonke amaxoxo aphume ezweni lakho? Wathi kusasa. Abantu bahlale bethi kusasa ngizokwenza lokhu, kusasa ngizokholwa, kusasa ngizophenduka, kusasa ngizoba nensindiso. Angeke ngibe ozelwe kanye noFero, ngeke ngibe ubhuti nodadewabo kaFero, angizange nguzwe. Angeke ngize ngifananiswe noFaro. Isimangaliso sakho sinini? Insindiso yakho inini? Ukuhlengwa kwakho kunini? uKristu usefikile ukuba azokukhulula, ukuba azokuxolela, ukuzoguqula impilo yakho, ukuzoguqula impilo yakho. Ngaso leso sikhathi izinyawo zakhe namaqekela kwathola amandla. Uverse 8, egxuma, wema, wahamba, wangena nabo ethempelini. Ehamba egxuma. Wayengakwazi ukwenza lokho ngaphambilini. Ehamba egxuma. Wayengakwazi ukunyakaza egxuma, ehamba edumisa uNkulunkulu. Ukudumisa uNkulunkulu kuzoba sempilweni yakho sukela namhlanje. uNkulunkulu uzobeka ukumamatheka ebusweni bakho. uNkulunkulu uzoguqula impilo yakho. Konke ucindezelwa isono empilweni yakho, uNkulunkulu uzokususa, akususe empilweni yakho ngegama likaJesu. Uverse 16 uthi, ngokukholwa egameni layo, egameni likaKristu, ngabe ukukholwa kwakho nokuxhumana kwakho nokuvuma kwakho negama likaKristu, nesiqiniseko naso ukuthi noma ngabe ubani uyakubiza egameni likaKristu, uyakusindiswa, uyakuphulukiswa, uyakuhlengwa. Noma ngabe ubani oyakubiza egameni likaKristu, uyakuxolelwa, uyakukhululwa. Noma ngabe ubani oyakubiza egameni leNkosi, uzothola isimangaliso salelo gama, futhi igama lakhe ngokukholwa layo lenze lomlisa ukuthi aqine. Othize ulinde ukuba aqine. Ngithi othize lapho ulinde ukuba aqine. Nokholwa
ukukholwa egameni, egameni lakhe owasifela esiphambweni saseCalvary, egameni laloyo owazinikela izinikelela thina, waphinde wavuka ekufeni, igama likaKristu ovukile, likaKristu osindisayo, likaKristu ophulukisayo. Lelo gama selenze lomlisa ukuba aqine, enimbonayo futhi enimaziyo. Ukukholwa okungaye kumnikeze igama lizonginikeza ukuthize namhlanje. Igama likaJesu limnikeze lokhu lempilo, lensindiso, lempilo engunaphakade, lempilo ephelele oyibonayo phambi kwenu nonke kuzokwenzeka. Awuthi ngize kwiphuzu lesithathu manje, insindiso yamanje nendalo entsha ngoKristu. Indalo entsha ngoKristu. Indalo entsha ngoKristu. Buka izenzo isahluko 3 uverse 19. Lokhu kuzokwenzeka kanjani? Ngiyayifuna leyo nsindiso, ngifuna leyo mpilo engunaphakade, ngifuna leyo mpilo entsha, ngifuna leyo mpilo yasezulwini. Kuzokwenzeka kanjalo. Izenzo isahluko 3 uverse 19. Ngalokho phendukani niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu, ukuze kufike izikhathi zokuhlunyelelwa ezivela ebusweni beNkosi. Izikhathi zokuhlunyelelwa zizofika namhlanje ziqhamuka ebusweni bukaNkulunkulu. Izikhathi zokubuyiselwa zizofika namhlanje zisuka ebusweni bukaNkulunkulu. Nezikhathi zokudalwa kabusha, zokuguqulwa zizofika namhlanje empilweni yakho ziqhamuka ebusweni bukaNkulunkulu. Uyakubuka njengamanje, ufuna ukubona abantu abazothi Nkosi ngilana, ebengakwazi ukwenza ngaphambilini yonke leminyaka. Ngiphile impilo elungile, ngiphile impilo eqondile, emphakathini nasemfihlakalweni yonke indawo lapho ngiyithola khona lokho ebengakwazi ukwenza ngaphambilini, ngifuna ukwenza sukela namhlanje. Ngifuna izikhathi zokuhlunyeleliswa zifike ebusweni beNkosi empilweni yami namhlanje. Uthi uma ngabe lokho kuyinjongo yakho, lokho kuyisinqumo sakho, lokho kukulindela kwakho, phenduka-ke. Lokho kusho ukuthini? Phenduka. Guqula umqondo wakho. uPetru wesibili isahluko 3 uverse 9. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo, njengalokhu abanye bathi kungulibala, kepha iyanibekezelela, ilokhu ilinde wena kuze kufike lesi sikhathi. Ilokhu ilinde wena, ilokhu ikubekezelela, ibekezelela wonke umuntu lana. Uthi akafisi ukuthi kube khona obhubhayo. uNkulunkulu akathandi ukuthi kube khona obhubhayo. Ngeke uzubhubhe, ngeke ngibhubhe. Angeke ngibhubhe esonweni, angeke ngibhubhe esonweni, angeke ngize ngibhubhe esandleni sikaSathane, angeke ngize ngibhubhe nezwe. uNkulunkulu akafisi ukube khona ozobhubha, kodwa bonke, yonke indawo lapho, yonke indawo ukuthi bonke beze ekuphendukeni. Ngenkathi uza ekuphendukeni, uza ensindisweni, uza exolelweni, uza enkululweni, uza ukuzomukela, ukuzothola impilo entsha nendalo entsha eqhamuka kuKristu.
Insindiso yakho inini? Ukuxolelwa kwakho kunini? Ukukhululeka kwakho kunini? Ukuphulukiswa kwakho kunini? Ukuhlengwa kwakho kunini? Ukubusa kwakho kunini? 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 Kuwe njengamanje. Ofanele ukwenze ukuthi uthi Nkosi, ngiyaphenduka ezonweni zami, ngiyakholwa kwinkosi uJesu Kristu, lokho kuxolelwa, leyo nsindiso, lokho kukhululeka, leyo mpilo entsha nendalo entsha izofika kuwe njengamanje. Ukuphi? Ngithi ukuphi? Amakhanda agebisiwe, amehlo avaliwe. Amakhanda agebisiwe, amehlo avaliwe. Uthi Nkosi, ngiwulo mlisa, ngiwulo wesifazane, amakhanda agwebisiwe, amehlo avaliwe. Ufuna lokho kuxolelwa, ufuna leyo nkululeko, ufuna lokho kuguqulwa, ufuna leyo ndalo entsha, indalo kaKristu, ukuba itshalwe kuwe. Noma ngabe ubani, phakamisa leso sandla uthi Nkosi, ngilapha. Inkolo ayisindisi. Uyayazi impilo yakho futhi uyazi ukuthi uyadinga lolu xolelo, uyayidinga lenkululeko, uyayidinga lensindiso eqhamuka kuKristu, futhi uKristu yena yedwa. Ukuphi? Phakamisa leso sandla uthi Nkosi, ngilapha. Ngiyayidinga, ngiyayifuna, ngiyakholwa, ngiyayibamba insindiso yakho namhlanje. Phakamisa leso sandla. Uma ngabe uphakamisa isandla sakho, ngizocela usukume ume ngeenyawo, uzibonakalise. Mawukuthi uphakamisa isandla sakho kuhle, kodwa sukuma ume ngeenyawo. uNkulunkulu akubusise lapho eceleni, uNkulunkulu akubusise. Phakama ume ngeenyawo uma ngabe ufuna, ulangazelele, ucela, ubamba, ukholwa, wemukela lokho kuxolelwa njengamanje. Uyaphenduka empilweni yakho ekhubazekile ngokomaya, uthi ngilana, ngixolele. Vula umlomo wakho, vula umlomo wakho, vula umlomo wakho, uthi ngilana, ngikhulule. Sengizamile ukuba ngcono, kodwa ngenza ukubi kakhulu. Nkosi, ngiphakamise, nginikeze indalo entsha, nginikeze indalo yakho, unginikeze inhliziyo, umoya wokulunga, khona ngizokwazi Nkosi, hayi kuphela ukuxolelwa, kodwa inkululeko yesono, khona ngizophila impilo entsha. Ngiyakhuleka kanye nawe manje Baba, siyakubonga Nkosi Jesu, siyakudumisa, siyalidumisa igama lakho. Uthe noma ngabe ubani uyakubiza egameni lenkosi uyakusindiswa. Laba abadala nabancane, abesifazane nabesilisa, babiza kuwena ngokuzisola. Ngiyakhuleka, baxolele ngegama likaJesu, bakhulule ngegama likaJesu, guqula impilo yabo ngegama likaJesu. Futhi Nkosi, ngiyakhuleka, amandla okulunga azofika kuwo wonke umuntu manje ngegama likaJesu. Qinisekisa leyo nsindiso, yenza injabulo yensindiso nokulunga okuqhamuka ensindisweni kufike kuwo wonke umuntu njengamanje. Siyakubonga Nkosi, siyakubonga Nkosi, siyakubonga Nkosi, ngegama likaJesu siyakhuleka. Sekwenzekile. Ngithi sekwenzekile. Mayibongwe inkosi. Ngithi wonke umuntu mayibongwe inkosi. Isikhathi sokuhlengwa kwakho, isikhathi sokuphulukiswa kwakho, isikhathi sesimangaliso sakho, lokho kugula noma ngabe yini igama,
noma ngabe bakuchaza kanjani, noma ngabe sekuhlala isikhathi eside kangakanani, ukuthintwa uNkulunkulu, ukuhlengwa uNkulunkulu, ukuphulukiswa uNkulunkulu kufika kuwe njengamanje. Uma ngabe uzwa u-amen wokugcina, uzibheke, uzothola ukuthi isimangaliso sesilapho. Ulinde leso simangaliso, phakamisa isandla sakho, siyeza. Ngokushesha. Baba, siza kuwe manje, sikholwa ukuthi unguNkulunkulu ongumdali, futhi usicelile ukuthi ikhona yinto enzima kuwena, akukho kunzima kuwe. Futhi ngoba sikholwa ukuthi zonke izinto ziyenzeka kuwe, kuwo wonke umuntu okholwayo, kanjalo Nkosi ngiyakhuleka ukuphulukiswa kwakho, ukuhlengwa kwakho, izimangaliso zakho zizofika kuwo wonke umuntu manje ngegama likaJesu. uKristu, igama lakho liphakamisiwe phezulu ngaphazu kwawo wonke amagama, igama lomdlavuza, igama lama-ulcer, igama lokungezwa, igama lokungakhulumi, igama lokungaboni, igama lokuba ishosha, igama lakho lingaphezulu, likhulu nakuwo wonke amagama. Ngiyakhuleka ukuthi kulelo gama likaJesu alifike kubantu baphulukise ngegama likaJesu. Ukungaboni makunyamalale, ukuba ishosha makunyamalale, umdlavuza mawunyamalale, umdlavuza mawuphulukiswe, inkinga yengqondo mayiphulukiswe, ihlengwe ngegama likaJesu. Nkosi, sukela ekhanda kuze kufike ey'nyaweni, yenza izimangaliso zakho zifike kuwo wonke umuntu njengamanje ngegama likaJesu. Igama lakho liyaphulukisa, igama lakho liyahlenga, igama lakho lenza izimangaliso. Yenza izimangaliso zakho kuyo yonke impilo njengamanje. Kufeze Nkosi kuwo wonke umuntu, kwesokudla, kwesokunxele, phambi kwami, ngemuva, komabonakude, kumsakazo, kumabonakude, kuyo wonke umuntu makube khona isiqiniseko sezimangaliso ngegama likaJesu. Siyakubonga Nkosi ngoba siyazi ukuthi sekwenzekile. Ngegama likaJesu ngiyakhuleka.